Ngibona abantu baka TikTok indumandumane leyaduma ezizweni online indoda ehlola kakhulu ebhulela abantu. Usafuna ukukhombisa labo fafa plan laba angibazi noma baqashiwe kulento yemputuzeko abasazama ukuthola ukuthi benyuke ngomabalengwe ukuthi bayazi ukuthi umuntu owenza i-event nge-lockdown umabalengwe akekho futhi omunye owasiza abaculi bexakekile bengabizwa umuntu abaculi bamaskandi umabalengwe akekho omunye kuyi-lockdown. So ngifuna ukunitshela nje ukuthi ngiphila ngemali yedlozi ngemali yasekhasini. Ilokho engifuna ukunitshela kona ukuthi mina ngiyasebenza njoba ngingaka nje. Uyabona njoba ngusutha saka ngingaka ngiyasebenza mina. Ngisebenza umsebenzi wedlozi, ngisebenza ikhasino. Ngiyabonga nje futhi ukuthi enkantolo bakwazi ukunginika ithuba lokuthi angisebenze ngoba ngiyasebenza, ngidume ngokwakhela abantu inhlanhla ngoba inhlanhla ngiyayenza. Mhlambe bengizokugeza nje nakho lokungaqashwa ndawo yini SMIRNOFF yini le nto. ISMIRNOFF lokho kunentshebe yembuzi lokho. Bafana kusafanele nidume ke nize nginigeze ukuze nikwazi ukuthi nibe nje nifane nomabalengwe. Fane nomabalengwe nibe nje. Yabona? Nibe nje. Umabalengwe uyasebenza. Uyasebenza umabalengwe. Imisebenzi yedlu isekhasino njengamanje. Njengoba abantu bebona isekhasino. Ulento enhlanhla yemali into engiyikhandayo. Khanda umuthi wenhlanhla. Bese wenza izinto zibe nje. Mawufika ekhasino zibe nje. Angikwazi nokuhamba ke la. Ngiyaqhubeka. Ngikwazi ukuhamba ngiyaqhubeka. Uyabona? Black card wasekhasino, ublack wasekhasino nangwine khona. Angikwazi ukuhamba ngcolile ngihamba khona. Kodwa nje ke kunje mabalengwe mayisuke esebenza kunje isihlalo lesi angikwazi nokuhlala ngiyaqhubeka naphansi ngcolile usofa ngikwazi nokuhlala kuona ngiyaqhubeka. So angazi noma ningasondela yini nginiqashe ngoba phela umsoni incathulo bengunikeze ungizwe. Kodwa sengisho ninake enithi maniphuza ubhiya ngoba nina nemali yokuthenga utshwala nina SMIRNOFF yikho naba SMIRNOFF ngoba niphilela utshwala. Ake nizeke bafana nginisize ukuthi indoda iyabusukumela ubudoda. Anginayo ngisho indawo yokuhlala. Yabona? Ngisho phansi. Mhlambe nje wona SMIRNOFF mangathola lena nje kuphela mhlambe ke bese uzama ukugcwalisela no quality ngoba ngazi suke iboleke ubani le asuke ephika ngayo. Bafana lalelana indumandumane yiyo le izakunya. Hey sanibona.